Uzithulela uzibulele. Washiya okungokwakhe washiya nokwenza kwakhe. Washiya imuva lakhe watshatha amasakana akhe. Cha. Washiya amasakana akhe wahamba enguyena uzithulele mhla ezibulala. Samfuna sakhathala samshayela wangatholakala wafa wazibulala. Waqala nasezinkundleni ebesimxhuma kuzo wanyamalala. Washona ngaphansi komhlaba wafike wandlala walala. Wabizwa emsakazweni uzithulele wanqaba. Wacelwa ngamaphephandaba uzithulele wanqaba. Uthi imibhalo yakhe ibisifana namanxeba ayinqwaba. Manje kwakobani ukophela ezinkulungwaneni ezingenandaba waseshona ngaphansi komhlaba. Wafike walala ngokuthula wazingcwaba. Thina-ke sikhule naye eMkhomazi safunda naye naseMlazi kodwa kusobala uDanisa besingamazi. Njengomfula wangakubo obuvela ugcwale naye ubevela abhale. Nami bandla uMandulo bengithandana naye ubefana neculo elisazobhala noma eseke labhalwa endulo. Eyicawa kanti futhi engumvula, engumvula ekuseni. Ngiyazi kunobuhlakana nabo lapha ekufeni. Ubengasiye nomuntu wothando nakangako ngabe ngiyamsukela. Olukazithulele uthando beligcina kwimbhalo ebese yazithulela. Yebo sizidlalela wake wagcizelela. Ngephupho lakhe lokuwelela phesheya wathi usazimisela. Ngibone nakho konke mina uzithulele ngimangele. Ukuthi uvuke kanjani wabona ukufa sekumenele uzithulele usibulele. Ube intwasahlobo ebusika ubungahamba naye kanti kade wajika ubeswela impela kepha emqondweni bekubusa injinga. Manje ungezibulele kanjani uyisihlupheki esicebe embhalweni kungenalutho ephaketheni. Uthe esezibulala wafaka ijazi elimnyama walibiza ngezimendlela waf uzithulele. Ubulawe le micabango yakhe ebingafuni ukuphela ungafa usithulele. Ngiyasola nale mbhalo yakhe ibinguzungu yazi usithulele uyadelela. Manje-ke kuyosisiza kanjani ukuba ngomabizwa sisabele uma okusasisalele kudinga ukuba sizithulele ngokuphumula ngoba ukuphefumula sikuzwa kahle ngokuthula.